Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Obhalile uthi mina nginokuphupha izinyosi ngizibona nje ziningi. Ngabe-ke lokho, ngabe kusho ukuthini-ke lokho? Ngithemba ukuthi u-subscribe-ile ku-YouTube, wasi-follow-wa ku-TikTok, wasi-inbox-a wacela inamba. Ngiphendule lo mbuzo wokuthi-ke unokuphupha izinyosi eziningi. Lelo phupho alikho lihle, libika ingozi engase ivele ekhaya. Abaningi bethi isifo, okusho ukuthi kungase ekhaya kube khona okuyingozi noma ngithi okungekuhle okuvelayo. Ngakho-ke wena sukuma uthole usizo ngokushesha. Kubalulekile-ke ukuthi uma usuphuphile usukume uthole usizo, ungahlali nje kanti uzoba nenkinga. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile, nawe ungabuza kwi-comment sokwazi ukuthi sikuchazele lokhu ozobe ukubuza.